Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Akasekho emhlabeni uMntwana uThembi Ndlovu. uThembi Ndlovu bewusisi wesilo esesakhothama uKingswellthini kaBhekuzulu. uMntwana uThembi udlulele esibhedlela saseNyukhasela. Lezi ndaba ziqinisekiswe ubhuti wakhe uMbonisi Zulu. Imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni ibingakaveli. Okumanje kulindeleke ukuba iNdlunkulu ikhiphe isitatimende mayelana nalo lolu daba. Lezi ndaba zokudlula kwaMntwana uThembi zisabalala ezinkundleni zokuxhumana lapho abantu bezwakalise ukuphatheka kabi ngalo lolu daba. Kuzokhumbuleka ukuthi uMntwana uThembi ubengomunye wabantu abangahambisani nokubekwa kwesilo uMisi uZulu. Wakhala ngokuthi umongameli wezwe uCyril Ramaphosa akazange alisingathe kahle lolu daba. uMntwana uThembi washaya ingqemphotho waphinde waseseka futhi isilo uMisi uZulu. Nasemcimbini womombeso lapho isilo besimbesa khona uNdlunkulu waso okaMayisela, uMntwana uThembi wayengxenye yawo lo mcimbi. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokundisa niphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.